Manje silungisa kwamakhamera pho asikwazi ukulungisa sobabili endlini. No, singakwazi ukulungisa sobabili endlini kodwa indlela ebi right ukuthi silungise ukuthi kube khona omunye umuntu ozokwazi ukuthi asisize. Athi Yabo uma ngabe mina nawe singabe sisekamereni angineli. Yabo awenzi hayi kahle. bo yini ngingayenzi manje kahle. Yabo ngalesikhathi mina nawe senza uyashesha uqeda ngingakabi right mina. Phela vele mina ngathini mina nawe siyashiyana. Ziningi izinto esudlule kuzona nami ngidlule kuzona kodwa asilingani ngazo. Usho ukuthini manje niyashiyana phela? Siyashiyana ngeminyaka mdala phela kunami mhlawumbe usene experience eningi. Ayikho into ezolunga phela wona umdala nje ubaba ongane yakho una 40 mina ngina 21. Mina ngisuke sengi-right mina phela wena shuthi usungekho right ujwayele awukwazi phela ukuthi bekubuye kube nakho lokho yabo kubuye kube namakhwele engawezwa kahle kodwa nje kuba nje that's why ngisheshe ngiqede. Ufuna ukuthini? Ningaxabani bafethu. Angeke siyilungise manje. Singacabani uyangijwayela lo. Uyangijwayela wena. Uyangijwayela amakhwela seswana. Okay kodwa ke indlela sekhuluma ngayo manje siyiphuma eceleni. Hayi musungijwayela ngibona. Ungizwe kahle bhuti wami ngizani ngizwa kahle nobabili ngimchazele kahle. Is not ukuthi akakhona la angafiki khona kwafika khona usibani bani. Akenzi kahle at all. Ngizongenzela umzekelo ukubona mangabe udlala ingoma iredo uzwe ukuthi iyadlala but awuyizwa ukuthi ithini yabo noma mhlawumbe uma ngabe ingoma idlalela kude wona usaya ngakhona uyezwa ukuthi kunesiphithi but awuzwa. Ndinda kahle. Nginibingelele ngiphinde ngamukele emakhaya TV bafethu kuyintozo ngaso sonke isikhathi ngibuye ngizohlala nani la sixoxe indaba zabantu indaba zomjolo nabantu ngenhloso yanjani ngenhloso yokulungisa ngoba konke okuhlula amadoda kuyabika into engakhulunyiwe yizo lezi ezigcina ukuthi abantu beshone bephele bebulalana kwenzeke zonke igigaba lezi ezenzakalayo emhlabeni ngoba abantu bayasaba ukukhuluma basaba nina ukuthi niyajajana nina manizwe indaba yabantu niyayiphendula niyenze yenu bese nigiya ngayo kodwa nami ngingaginqi ephuze kukhona udadewethu la oluya eduze kwami okuyena ozosixoxela ukuthi kwenzakalani empilweni yakhe mina ngazi sisi wami kubingelele ngiphinde ngwamukele emakhaya TV. Ngilibingelele wonke ababukeli igama lami ngoluyakhula. Ngizelana ukuzocela usizo nginenkinga ekamereni nomuntu wami esengithandene naye. Uthando lwethu lusalusha kodwa sesinesikhashana almost ngingathi sine 9 months njengamanje sithandana. Nginenkinga yokuthi umuntu wami akanginelisi kahle ekamereni. Ngaso sonke isikhathi ngabe kusemini ngabe ngintambama ngabe kusekusuku uma ngabe sisenkonzweni yasekamereni akanginelisi. Ithi iqala nje igame ebeqeda. Ngisho ngabe kuthiwa kade siseyindaweni zokuyijabulisa sabuya sishayile sobabili ngibona ukuthi hayi ku right kumnandi kodwa make safika embedeni ufika athi 1 2 kuphele kanjalo. So ke einyangeni ezidlule ngeke ngabona la ku social media kuvele enye ivideo sokuthi kubhuti engakwazi ukuthi angisize ukuthi umuntu amagcina aseke right ngoba ngiyamthanda ngeke ngikhona ukuthi ngimyeke. So ngakubona ukuthi ke ngcono ngifuna usizo ukuze ngizokwazi ukuthi sikhulume sobabili silungise. And into eyenza ukuthi ngize la ingoba ngiyasaba ukuthi ngimtshele sikhuluma sobabili yabo angibona ukuthi mhlawumbe uzoba nalento ukuthi yabo umuntu wesilisa so kungcono makuzoba khona umuntu usizolungisa. So bengicela bhuti wami ukuthi ungisize. Okay sisi wami isitori sakho usibeka siyacaca nje asinama question marks kodwa into engifuna ukuyazi mothi umuntu wakho unenkinga sekamereni. Inkinga zabantu besilisa zasekamereni ziyezithi kuba ningana. Abanye baye bathi liyaqina kodwa lisheshe liqede. Abanye bathi liyaphuza ukuqina. Abanye bathi lithambile. Abantu besifazane basho inkinga eziningi ngabantu babo. Kwenzakalani ngowakho? Bhuti engakusho aliqini. Kuba nje into obantoba nje yabona ubhanana osunesikhathi uhlezi. Yabo nakhona ukuthi nyaka kabili game over. Nyaka kabili game over. So ileyo inkinga yami. Mhlawumbe ubhuti engakwazi ukuthi asitholele usizo. No, usizo likhona noma ngase ngidecide ukuliyeka ngezathu thizeni kodwa ngisamazi umuntu owayenika abantu usizo kodwa uthe sizokhuluma naye kuqala umfowethu mhlawumbe fanele sizwe ngaye phela uthi uyalifuna nosizo.
Anginankinga bhuti, ake sizwe ngaye ngoba nami bengaze ngikhulume naye ngoba nginqena ukumqala njengomuntu wesilisa. Babukele emakhaya senizwele, ngicela ukuthi sikhulume naye umfowethu simuzwe ukuthi yena uthini. Siyabuya bafethu, sesibuyile, sibuye naye umfowethu. Uthe igama lakho uMike. Ya uMike butami. Mike nangu Luya, uyamazi? Ya uLuya ntombi yami. Ngijabula ukuthi intombi yakho uLuya khona udaba athe ufisa ukuthi azokutshela lona engeke ngithanda ukuthi ngimkhulumele. Luya nangu Mike. Sala sami ngicela ukubingelelo sona namhlanje. Kunendaba lana engithule naye isikhashana enhlizweni yami. Ingangiphethe kahle kodwa futhi ngisaba ukuthi sikhulume mina nawe. So ngase ngibona ukuthi ukuze sizokwazi ukuthi silungise sikhulume mina nawe, ngacela ubhuti ukuthi abe khona ukuze sizokwazi ukuthi silungise mina nawe. Uma silungisa kwamakhamera pho asikwazi ukulungisa sobabili endlini. No, singakwazi ukulungisa sobabili endlini kodwa indlela ebi right ukuthi silungise ukuthi kube khona omunye umuntu ozokwazi ukuthi asisize. Athi angizwe ngawe ini le ngawo funa silungise phambi kwamakhamera. Lalela sithando sami, into ikanje. Yabo uma ngabe mina nawe singabe sisekamereni angineli. Yabo awenzi kahle. Hayi bo, yini ngayenzi manje kahle? Yabo ngalesikhathi mina nawe senza uyashesha uqeda ngingakabi right mina. Yabo ngithathinda ukuthi yabo ngabe ngempela isikhathi esingaka ngitshela lokho ngitshela wona manje. Usho ukuthi leyo nto izwa manje wena. Isikhathi esingaka. Angiyizwa manje. Hayi, musu udlala ngami mfethu. Isikhathi esingaka. Kodwa bengakhona ukuthi ngikutshele. Phela vele mina ngathini? Mina nawe siyashiyana. Ziningi izinto esudlule kuzona nami ngidlule kuzona kodwa asilingani ngazo. Usho ukuthini manje niyashiyana phela? Sashiyana ngeminyaka mdala phela kunami, mhlawumbe usene experience eningi. Yabo sene experience eningi. Akusebenzi lokho musu kuveka ngalokho, akusebenzi kudala nobuncane la akusebenzi. Angitshonozela kwamakhamera wena, ufuna ukubuka kubona abantu manje mhlaba wonke ukuthi mina nawe lento yethu into yamayivuku nani. Cha, bakhona ukuthi ngizwa sasama khona ukuthi mhlawumbe ngiyabukisa noma kunjani. Kodwa ngibengicabanga ukuthi kuyindlela right ukuze sizokwazi ukuthi silungise mina nawe sibe right. Ayikho into ezolunga phela wona umdala nje, ubaba ngane yakho una 40 mina ngina 21. Ungaqamisi lokho kuyeke ukuthi bani unjani. Ngingaqamisi kanjani? Sikhuluma ngami. Mina ngisuke ngi-right mina. Phela wena shuthi usungekho right ujwayele. Awukwazi phela ukuthi kwi-relationship ngathi wena u-right wedwa mina ngingekho right. So kumele sibe angikwazi nje lokho, ubuzokhuluma nami phela, ubuzokhuluma nami. Ngiyazenza mina izinto ngesikhathi sami nje. Hayi. Ngiyaqolisa nje ukuningena phakathi kwenu. Mfowethu, ngicathi usumzwile ukuthi uthini and ngiyakubona ukuthi umoya uyamphakalimela. Mina bengazi ukuthi wena umncane and unani baba wengane. Into angangitshelanga zona lezo. Into angayishonke. Into esengiqala ukuzizwa. Kodwa khonto engifuna ukuyazi. Yeah. Lezi zinto ezishilo njengomuntu nami osehambe wabona wezwa. Ngicathi aziwenza umehluko kulento athe unenkinga yayo. Angikuphikisi lokho kushoyo. Kodwa into engifuna ukuyazi before yena khona abantu mhlawumbe or noma namanje ekhona bakhona abantu abashayayo. Abantu engibashaya mina abantu esengidlule kubona kuphela, abantu ebengifunda nabo yabo, abantu ebengifunda nabo ntanga bami bona ba right. Ni happy yabo. Bese happy nabo. Akekho sawa complain. Awakekho. Ngiyaqala ngaye. Ukuthi vele ngiyaqala nokuthola umuntu omdala kunami, so nje into kanjalo. So wena mama ulele naye ubuzizwa kanjani? Ya bekubuye kube nakho lokho, abubuye kube namakhwele ngawezwa kahle kodwa nje kuba nje that's why ngisheshe ngiqede. Ufuna ukuthini? Ningaxabani bafethu. Angeke siyilungise manje. Singacabani, uyangijwayela lo. Uyangijwayela wena. Uyangijwayela amakhwele siswana. Okay, kodwa indlela sekhuluma ngayo manje siyiphume eceleni. Hayi musungijwayela ngibona. Asibuye labo siswana. Ukhala ngokuthi ushesha qede uthe umdlalo uma uqala usheshe uphele. Yeah. Wena sokungakajabuli. Yeah. Bangaka abantu asebekujabulisile? Before yena. Bawu2. Esekhona ukhona umuntu osajabulisa? Akekho. Okay. Is either akafiki la sekwafika khona abanye or akajabulisi wena. Ngifuna ukwazi ukuthi is it a comparison? Kahle kodwa ngizwa kahle nobabili ngimchazele kahle. Is not ukuthi akakhona la
angafiki khona kwafika khona usibanibani akenzi kahle at all. Ngizongenzela umzekelo ukubona mangabe udlala ingoma iredo uzwe ukuthi iyadlala but awuyizwa ukuthi ithini yabo noma mhlawumbe umungabe ingoma idlalela kude wona usaya ngakhona uyezwa ukuthi kunesiphithiphithi but awuzwa Ndinda yabo ngichaza into kanjalo ke lengikhuluma nayo ngikhuluma ngayo mhlambe uzwe yayizwa manje bafethu ngigcine nini isikhathi ngihlala sindawonye yabo nje namhlanje ukwenza lento enkho yabo ngoba namhlanje nje kulesibili ngolesihlanu besindawonye nenza yeah awangajabula fethu wayezuzwa kanjani ngomhlanu waba right wena mina bengihlezi ngi-right mina ngihlezi ngi-right ngisho nginothisa ukuthi yena bengikunothisa kodwa bengingakunaki ngoba bengiyi-background mhlambe khona lezi zinto abathi ngesintu khona le video bengebe ivala bakwa YouTube uvuthondaba uvuthondaba ngiyal-understand uvuthondaba maybe uke wamfikisa mhlambe ngokubona kwami mina ngeke ngamfikisa ngokuzwa kwakho kodwa phela uyena kazi bekuwukuthi ngoba umuntu wami bengisuke nginqena ukuthi ngimkhombise ukuthi bufake yabo ya lithwa ngizathatha isinqumo sokuthi ngize la ngoba sengibona ukuthi ayikho into enje ayikho asabona ukuthi akukwazi ukuthi singahlala sina ngake lokhu siyenza izinto yabo ezingekho right ukuthi lento angifuna ithathe njengokuthi uyakudisa yabo ongenzeka ukuthi uqinisile akangidisa akaqinisanga unamasipho baningi phela mina abantu esengenze nabo lento le manje akazi akekho ngisho yedwa sokwakhala qala ngayo mhlambe banayo inkinga efana nami kuphela buthi bona akazi bephumele obala because isikhathi esiningi ngabantu besilisa ezinye izinto asikwazi ukuyikhuluma nani ngoba nivele nibe amabhobesi yabo so ingakho nami ngingakwazanga ukuthi ngihlale phansi nawe sobabili sikhuluma even though hlala sinesikhathi sonke ndawonye sikhuluma sixoxe kube mnandi benjeya kodwa le kanje ngangaba naso isikhathi sokuthi ngikwazi ukukhuluma nawe ngakhetha ukuthi akubekho umuntu wesithathu labantu abawu2 othi usudlule kuyo badala kunawe nangethi baba unganakho na40 ukhuluma iphuthu uyayidefenda njengamanje wenze ukuthi kube ngathi yabo mina wrong you know right iphuzana ngikhulumayo badala kunayo maybe wena njengomuntu nawe omdala kunaye ubuke mhlambe umkhombisa ukuthi no yenza kanje or ngithintela ngake ngazama kwasho ukuthi yabona indoda angeke uzuyishintshe indlela esuke siyenza ngayo yena usukunesho ukuthi uhappy mawumbuka ke senza ngizwe ngimbona ukuthi u-right wena yakhe indimo ingakho ngisaba ukuthi ngikhuluma ngoba ngizwe ngibona ukuthi nu-right uphelele yabo so ngeke uze ukwazi ukuyiqala ke indaba kanjani nomuntu o-right ungcono uma uzofaka omunye umuntu mhlambe ngakhona indlela yokuthi understand yena wethu mhlambe lento ekhulunywa lo sisi inkinga ekhona emhlabeni mhlambe kwabanye wena unalo hayi mina ayingephuthama ngiboni ngoba phela nginashukela nginalutho ngi-right so uzizwa kanjani ke mawukuba uthi yonke lento ohlezi uyenza usukuyidlalela nje kuphoxeka kakhulu nakho ke nje ukuthi yabo naye ke angisenankinga nginandaba onandaba to the point ukuthi awusamfuni angazi phela kukuyena yena mangingamjabulisi mina shuthi uzobona abanye abazomjabulisa and shuthi kunabo abamjabulisayo mina shuthi angimjabulisi ngiyamuzwa ngiyakuzwa indlela echaza ngayo kodwa yabo ngize la ingoba bengafuni ukuthi kuze kufike lelo point lokuthi kube khona ngibabonayo bazongijabulisa isizwe sami ukuthi silungise la okungekho right khona phela sengezwe ngawe mina ukuthi nelunga ngoba phela mina ngitsho singi-right and sonke lesikhathi shuthi uthule wena ukhulumi nami umdorofiki kwezami ngizamaphi lezo zinto ngizazelapha angizazi mina lezo zinto angiyazi into akhuluma ngangeqala nje nanokuthi uzoyikhuluma lana into engekho le yabo bathi yena uyamthanda yena ukhona enhlizweni after lokuthi akubizele lapha phambi kwamakhamera ungaqhubeka ngiphoxekile mhlawumbe sangahlala nje sithathe noma i-break sibona simisa kanjani kodwa nje ngiphoxekile one day kodwa sekukuyena ungezwa enye intombazane yesi2 isho the very same thing
ungathini? ila esengizobona khona ukuthi inkinga kumina kodwa mina nginankinga ngoba mhlambe more than 50 wabantu sengibe nabo since ngenza lo msebenzi engikwenzayo wabantu vele akekho ngisho yedwa sekwakhala and bonke akekho sekwahlambe wafika kanye ukukhombisa ukuthi into engiyenzayo ayikho ngoba afika nje kuphindelele yabo uyena yedwa uqala ukusho into ayishoyo After 9 months. yes nayikhona nje ukuthi isikhathi eside anga besindawonye sekuzoba imanje why kube imanje shuthi khona omunye usangafihla phela abantu besifazane bayafihla usangafihla mhlawumbe khona omunye esenza naye mhlawumbe ukhona bantu bekhona bengizozelani la ukuthi sifuna ukuthi sibe nakho phela nje ngikujabulisa mina after 9 months wonke vethu kuzobe manje ngisakujabulisa angithi manje ngiyachaza ukuthi ngasonke isikhathi bengisaba ukuthi ngihlale nawe phansi ngikutshele because bengingazi ukuthi ngizoqala kanjani le ndaba le so ngathi sayide ukuthi akube khona omunye umuntu ozoba phathini kwethu ukuze sikwazi ukuthi silungise kahle angekhona ukuthi khona omunye osekhona kuba nisekhona omunye ngabe ngilungisa ini because ngabe ngiqhubeka naye yabo into engenza ukuthi ngenza la ingoba angifuni ukuthi ekugcineni kube khona ukuthi mina nawe siyahlukana ngenxa yezizathu sokuthi yabo futhi siqhubeke nje sibe right nje besibe right ngayo angizwa ngako kodwa mina nginasiko lento show kodwa nje angasekwa ngempela futhi ngoba mina ngibona I feel like yangitakela lento show nakhona kanjalo angizami ukuphoxa nokwenza njani kodwa ngizama ukuthi kulungise sibe right wena ufuna sibe right kanti futhi ufuna into ezophela manje angazi phela mina nakho nje ngikujabulisha ukuthi khona omunye ukhona lo munye engenza naye akekho uma ikhona ngifuna ukuthi ngilungise nawe uma ikhona ayikho lo nto ubuzongitshela phela bese ohlala endlini ungitshele le nto ungihlalise phansi ungitshele lento ungitshela lethi ngiyachazela ukuthi sonke isikhathi bengisaba ukuthi ngenze kanjalo ngathi ukuthi kube khona umuntu wesithathu ngizwa nje kahle le nto mina show Mfethu mina mangakunika something ngithi sebenzisa bese simuza ukuthi after iviki uthini ungakuvumela lokho or willing ukusizakala lethe inkinga ikhona ephutoma ngazi mhlawumbe sengingabheka leyo nkinga mawuthi khona then ngibone ukuthi ngimisa kanjani uzoyibheka kanjani uzochecka uzokwenza njani mhlawumbe sengingathola omunye nganginike isikhathi ngithola omunye akekho umuntu ozotholwa la ayibongeke phela kumele ngizwe ngidotose at least esayidini ngibone ukuthi ukhona yena ozocomplain sizolungisa nje so ayikho kodwa umuntu ozotholwa awekho umuntu ozotholwa ayibongobani hawo angithi uthi angikho nje mnandi akuzukwenzeka kodwa kanjalo umuntu ozotholwa nje akekho sizoqhubeka ngendlela esiqhubeka ngayo ubhuti uzosisiza sizosinikeza icebo ukuthi sizokwenza kanjani senze kanjani size sibe right indlela engicabanga ngayo mina akungeke kwenzeka kanjalo indlela engicabanga ngayo mina ukuthi mhlawumbe ngithole lo munye engizokwazi ukuthi mhlawumbe ngimfile yena ngibone ukuthi uzozizwa kanjani ngimbuze kanjalo ufuna kwenzeka kanjani ke uyakukhathalela mina ngithi azame or zama amaphilisi just ubona ukuthi mama ungana something emaphi lawo maphilisi ngoba bhutame mina hey nginokushaya iCobra yabo sengiyakhipha kaya angikaze ngikwenze lokho kuyena because ngisuke yabo nje yena kwabantu ebengiyenza nabo indaba kuzofanele uzoshaya iCobra ngisuke ngifuna kuse bhuti wami because ayikona ngeke why uflo kwenza ngeke ngathi ngenza leso sikhashana bese ngiyabuya ngirelax njengoba ade ngitshela ukuthi hey mfisi nongivele kuba ngathi ngenza into engekho bhuti wami yabo phela umuntu mfisi baningi abantu adlule kubona yabo engakaze ngifike kubona mina like age uchazi lokho nje achazi ukuthi yabo nje manje uza imidlelo ukuthi uzenza ukuthi ube right ayikho into engenza ube right wenza uhlule yini ukuthi ukwenze mangabe uzoba nami ayikho into engenza awufezi angithi ngiyachazela nje kuwena kuyafika lokho kodwa ngisuke ngikufila ngenye indlela kufani nabanye abantu engathi uzomela kufanele ngoba ayikho enye plan hayi mshithi kuyomela kufanele kushiyana ukwenza ngoba umuthi mhlawumbe khona omunye ozomthola kanjani njani hey ngeke kuze kwenzeke lokho azidlali la no sisi uyamthanda mfethu uyamthanda sisi angiyamthanda mfethu ngiyacela ukuthi yenzani into ezonijabulisa if wena khona izinto osakwazenza for ukujabulisa abanye abantu ngicela uzenze nami sengizozenza angizozenza sure angizozenza akuthembi mfethu angizozenza yazi ubonakala njengomuntu ozothi manisuka la
umblock akhohlwa kusamele ngihambe ngiyowenza into e-right nami ngizomenza ukuthi azabe right uzobuya mhlawumbe akuxoxele nawe bhuti wami spirit khululeka uzobuya akuxoxele Umtolofika mina nawe usuzozwana namhlanje usazobona hayi khona umtolofika indlela ngizomisa ngayo mina Ikhopha. hayi oh isikhathi awuzoyizwela yena no hayi uzoyizwela wena wafethu nawe usuyasmile uready ukuyizwela hayi ngi-ready phela iyona into bengenza ukuthi ngizela ukuthi bekhona namhlanje asilali masifika endlini uyalala manje mina sekubona ntambama ukuthi kwenzeka kanjani kodwa ngiyajabula ukuthi kuzoba nomehluko Ayike bafethu emakhaya nanizwele ngiyaqala ukukhuluma nekhapuli siqede inkulumo yethu bevumelene angisafuni nokuyona lento le asiyivaleni khona la bye bye